Waleke sekhona uTP namhlanje ntambama sikhulume naye yakhulukazi izinto ezibalekile thina zona ke lezi zaka UIF bukhoma la ku Highway Radio 101.5 amaseke ukuthi masikhuluma ngaye uTP Msomi siyazi ukuthi sikhuluma with a salesman guy when it comes to promoter, when it comes to push business lakho, when it comes to push into yakho, he's the only guy ongamethemba ezintweni ezinjengalezo. When it comes to ukukhuluma ngezinto ezithinda ezimali ukuthi imali uyitshala kanjani, wa investor kuphi na kuphi, ibaphi o fly by night okumele ubaqaphele wazi ngabo, he's the guy ongamethemba in that field. HTP Hey, TG. ukahle mfethu? Mnganami, saku Friday njalo. Ayethu iviki liyahamba, yabona mngana mfethu iviki liyahamba, hayi. Yo, just like yesterday, mnganami besikhathi sikhuluma ngezezimali kwi-Highway Radio. Then again, seku Friday, hayi mnganami khanya khithinywa kakhulu mfethu. Khanya grand mnganami, wena khamba kanjani? Ado ngishaba kakhulu mfethu. Into ebalekile nje iyona leli sikhuluma ngayo namhlanje because ngade ngilalele namhlanje no izolo ngilalele uminister lona othinta ikakhulukazi lezi zakamasebenzi ekhuluma indaba ye minimum wage ukuthi ke kuzo edwa upondo noma u2 kule mali lena ebhala abasebenzi ngehora but so izowenza umehluko mana. Yeah, well abantu basho kanjalo but abanye bathi come on man yini u2 like yini u2 kulesi sibe siphila kusona njengamanje but it's something for another day ebaleke kakhulu. TP masikhuluma izinto ethinda abasebenzi mina ngiphatheke kabuhlungu ngiphatheke kahle ngijabule ngajabule mixed emotions when it comes to into ethinda abasebenzi because ziningi ikhalo ezikhona la eminyaka but uma ke into ihlanganisa even uhulumeni ukuthi uhulumeni yini ayenzayo ungenelela lapha nalapha nasi lesikhwama esibalekile saka UIF esisiza kakhulu abasebenzi asiqale ngayo for umuntu nje onga understand kahle uma kukhulunywa ngeUIF yini yona leyo iqala kuphi isiza abanjani nabanjani singathi iyini UIF iyakhulukazi kumsebenzi eNingizimu Afrika. Alright Chichi angiqale mfethu ngibingelele kona wonke umuntu olalele esikhathini ke samanje siyosushila mfethu uthandazana uTP the Prince kaMsomi ubuza ke mfethu umbuzo omnandi kakhulu nengicabanga ukuthi uyabaleka kakhulu abantu abaningi abangawuthatha kancane kanti mase ngibabuze nje njengamanje hayi bogcina nje bethi UIF bengazi ukuthi ichaza ukuthini ke le term le UIF mnganami unemployment insurance fund yemfethu ngiyazi ke abantu abaningi bayazazi ke zomshwalense imoto izinomshwalense imizi inemshwalense ama-cellphone anemshwalense abanye ke sebegcina ke befaka ngisho intombi ibe nomshwalense ukuthi umuntu bekanje imshiya kube nomshwalense okhona but ke namhlanje sikhuluma ngayo ke i-UIF mnganami i-unemployment insurance fund lena ke imali ke TG nabalaleli ekhishwa kancane lapha ke emholweni wakho njalo ngenyanga ukuze ke ikusize uma ke ungasasebenzi mhlawumbe ke ulahlekelwe umsebenzi mhlawumbe uyekhefini lokubeletha noma ke mhlawumbe uyagula ifana ke nesikhwama nje sokuvikela esakhiwe uhulumeni ukuthi ke umuntu kuba khona into emphazamisa imisebenzi yakawusebenzayo ikwazi ukubanjwa le mali ukuze akwazi ukuyithola ahambo yoyiclaima ke mfowethu so yona UIF leyo. Sure. So makhuluma ke ngomqashi ukhuluma ngomsebenzi so lokho kusho ukuthi usukhuluma ngepayslip yabo usukhuluma ngepayday la usukhuluma ngemali i-UIF kumina njengomsebenzi kufanele yini ngazi ipercent layo okanye ngiyayibuka yini yona ipayslip yami and understand ukuthi lezi imali ezibanjwayo ziyukuthi nokuthi kufanele yini mina njengomsebenzi ngimbuza umqashi ukuthi umqashi ngabe ungibambela malini towards UIF yami okanye uyena umqashi okhuluma nami lalela kwi-payslip yakho uzobona kudeductwe kanjena ingenxa ya 1 or 2 or 3 iqala nini le conversation le between mina nomqashi wami. TJ mfowethu ukukhuluma nje iqiniso mfowethu the moment nje uqala uyosayina i-contract yecompany osuqashwa kuyona usuke unelungelo lokuthi ke lapho usungabuza ukuthi ke kwi-UIF ukuzohamba kanjani actually awubuzi UIF nje ungabuza uhlobo lwezimali uzobobanjela zona kule nkampani because zibaningi imali inhlobonhlobo ezibanjwayo but ke the moment TJ uyobhala uyokwenza yona i-contract
yomsebenzi sokusebenza uvumelekile ukuthi ungayibuza i-UIF kuyimali ke enganegotiate ke thithile ikhampani ngekhampani nemgomo nemibandela yakhona ukuthi ke thina kulomholo esikholela wona i-UIF esinibambela yona la ekhaya ile UIF le kuyimali ke ngicabanga ukuthi ke umuntu akabi nalo ilungelo elitheni lokunegotiate ukuthi ke mhlambe mina ngicabanga ukuthi akubanjelwe imali ukuthi but ke nikhuluma nje ngesikhathi yo sign contract. Yeah, you know why TP ngikhuluma lokho because uma sibuka i-payslip nje yomuntu inemali eningi lapha ebanjwayo and that can make me njengomsebenzi ukuthi nginganaki yabo ngithi hayi vele imali ebanjwayo bese kuthiwa ke i-take home yakho ile mali engaka hlase akudidisi lokho imaphi ezinye imali ebanjwayo noma evamise ukubanjwa kwi-payslip yami and ngibona ngani ke umehluko between zona ne-UIF. Sithi mfowethu okuqala nje kubalekile umuntu akayazi mfethu i-payslip yakhe including myself mfethu emsebenzini bekade ngisebenza yazi bengiye ngiyithole nje i-payslip ukuthi ayikazi ivulwe nangosuku oluyi1 so nje umuntu kubalekile ukuthi i-payslip yakho yazi njengoba ke usho futhi ukuthi ke iziphi imali ezibanjwayo because imali ezibanjwayo zibanhlobonhlobo kodwa ke ngaphandle futhi ku-UIF khona i-paycheck mfethu ebanjwayo iyabhalwa lapha kwi-payslip umuntu ukuthi ke iyabanjwa kubanjwa imali ewukuthi kube khona ke i-pension fund nayo futhi noma ingangeni kuzona zonke inkampani kodwa nje inkampani esebenzelayo ifina i-pension fund kubalekile ukuthi ke uyi-check kube khona ke ne-medical aid thina abalaleli ekuyona ke abantu abaningi bashintshisa izinkampani abasebenza kuzona because bathi mina ngiyayifisa mina i-benefit ye-medical aid company engisebenza kuyona so ke kubalekile lokho ukuthi ukucheck kube khona ke mhlawumbe kwesinye isikhathi ke kube khona ibizwa nge-provident fund mfethu kodwa ke le mali thina abalaleli ibaluleke kakhulu ngoba ke isiza umuntu esikhathini ezizayo kodwa ke kubalekile ukuthi ke wazi ukuthi imali yakho lapha iyapi so ke ungahlali nje kunemali otshela ukuthi uyabanjelwa noma uyayibona kwi-payslip yakho but mhlawumbe inagama noma mhlawumbe inali igama kuqinisekisa ukuthi uyachecka ukuthi iya la ekuthiwa iya khona yini ibizwa ngayi leyo nto sikibanjelwa yona. Sha powerful Bukhoma na Highway 101.5 ithanazana TP Msomi the Prince every Friday sesikhuluma naye izinto ezibalekile thina zona ke lezi ethinta ezemali ukutshala imali ubheke ezinye izinto ezenzakalayo iyakhulukazi emhlabeni lo othinta zona ezeyimali. TP ngikhulume nawe saqala indaba yokuthi uhulumeni ukhuluma indaba yochatha la kwimali ebhala abasebenzi ngeholo. Now sekungenza ngibuza ukuthi uma siya kwi-UIF ifanele ngibheke yini iminyaka engibanjele yona ngiyibale yini uyathini uhulumeni lapho okanye it's something nje engizothi mhlase ngiphela umsebenzi bese ngiyahamba ngiyakhona okanye angazi ukuthi okay ngifine ngisebenze 10 years ehighway so nje bangisebenze 10 years nje lana kusho ukuthi nginemali engaka uhulumeni uyayithini lapho ngoba kunomsindo enguzwane ngubonileyo utrade la kuma socials regarding iminyaka iyakhulukazi na UIF le. Uthi mfowethu uyabona ke le indida kakhulu mfowethu endabaningi yabamangaza kakhulu because ke i-UIF mfowethu kahle hle kokuqala nje ngakutshela ukuthi ayikhokhi isikhathi eside mengabe kuza ngokweminyaka mfowethu imali ke oyitholayo mfowethu incike kutheni usebenze isikhathi esingakanani futhi ke unikele isikhathi esingakanani lapha ke wena nomqashi wakho abantu abaningi abazi ukuthi ke kunesilinganiso nemkhawulo futhi ke ayikhokhi umholo wakho ogcwele isikhathi eside ingakho kubalekile ukuthi ke abantu ke bangathembeli kuyona uma ke sekuphela umsebenzi kube khona ezinye izinto abantu investor kuzona kodwa ke kubhlungu kakhulu sithi ilokhu ke okubuzayo mhlawumbe kweminyaka mhlawumbe uzothi mina ngisebenze u10 years kule company then ke usulindele ukuthi i-UIF yakho uzokhokhela wonke leyo 10 years just before i-COVID-19 ithi abantu bebekhokhelwa yonke iminyaka abayisebenzile zonke
inyanga ekade bebanjelwa zona i-UIF. But ke njengamanje indaba ke ithanda ukuthi ke zibe buhlungu kakhulu abantu abaningi abangazazi ukuthi ke njengamanje uhulumeni wase South Africa usobeke umthetho ukuthi lapha kwa labor umuntu bazomkhokhela only 4 years mfethu. Yonke leminye iminyaka ephambilini ayisabalwa. Mengabe ngikhuluma ngo4 years ke TG angikhulumi ukuthi sizothi 4 years kusukela manje sihlehla siye emumva uphinde uede kulo 4 years ifoni usaqhubeka uyasebenza uede omunye u4 years. Cha, ngibale kutheni mhla wena uyoclaima uphilelwa UIF yakhe ayizoclaima ngo2013 uclaima ngo2040 mhlawumbe usuno 50 years usebenzile kwikhampani but uhulumeni no labor will only give you u4 years kuphela kuyona yonke lo mnyaka obukade usebenza lapha ekhampanini obukade usebenza kuyona mfethu. Ngisho uUIF ngikade banjwa kuwena from unyaka wokuqala uqala ukusebenza usebenza u20 years you will only get u4 years mfethu. So ezinye zeindaba ke lezo engicabanga ukuthi ngeke azimnandi kakhulu kubantu abayithola sebe surpriseka ngazo only sebeyoclaim akumele ngabe uHR wabo uyayikhuluma nabo lezi indaba. Hayi long walk to freedom la kodwa ke kulungile mfethu. Asibe TP in closing mfethu nyazi sengiyabona futhi ukuthi asikhuluma indaba yeUIF kusho ukuthi angeke sithi iyisolution ukuthi mase sengixoshile noma sengiphuma emsebenzini ngophuma negate yabona alo ekhuluma nje hayi ngide imali zami la waphuma negate la ngohlomula la iyakutshela ukuthi ke iyoba yinto yesikhashana. So leke ingeze ukuthi ke TP ngibuza ukuthi kubalengane to understand payslip yakho, understand imali obanjelwa yona nokuthi understand kahle kahle le yeUIF imali nje esuke ingaleso sikhathi leso esushila futhi ukuthi iba uyihola noma uyithola inyanganyana after that it's a buy. So nje in closing mfethu nje ekukhanda lesithombe sipheka umuntu ukuthi kahle kahle UIF qaphela lokho funda lokho nokuthi understand payslip yakho ngendlela efanele. Into yokuqala TG mfethu engayisho umuntu akahlole ipayslip yakhe ihlole njalo ngenyanga ukuthi ke kuhamba kanjani uphinde ke uqonde ukuthi ke yiziphi imali eyikhishwayo futhi ke ubuze uma kukhona ongakuqondi kahle ulwazi mfethu luyisikhali sokuyithungela. So ke umuntu azi ngeUIF yakhe pension fund intela uyakwazi ukuhlela ikusasa lakho kahle but ke abantu ke abangafisa ukuchecka mhlawumbe ukuthi ke ikhampani yakhe iyahambisana yini nayo le mali yeUIF and bayihambisa yini kusona lesisikhwama lesi ngiyocela ngithinte sikwazi ukubacheckela because wena ungagcina ubandela iUIF company yakho for 10 years 20 years thola ukuthi ayiyinhlobo esikhwameni seUIF bani igodla yona. So ke abantu bazobasiza ukubacheckela online noma umuntu ayiyele yena ka labor ayobheka ukuthi ayibole ikhampani engiyisebenzelayo ingibambela iUIF ngabe ngempela iyangena lesikhwameni salikhaya ngiyokwazi ukuyiclaim ungazobe surprise ukuthi ikhampani ayikazi kubekele ngisho isenti. So ke into enjeka lezo TG mfethu kubalekile ukuthi abantu abayibheke mngani wami ilokho nje engakusho ukuthi abantu abakuqaphele. Thandazani TP Msomi the Prince every Friday la ku Highway FM 101.5 TP vet asibonga kakhulu hlasimbe in closing nje ungathini and also usiphe nje indlela umlaleli angaxhumana kanye nawe soshile ukuthi ke kubalekile umuntu achecke azazi ukuthi isimo sekasebenza kakhulukazi kwiUIF. TG engakusho nje mfethu asifunda ukulawula imali yethu kungabi imali ezosilawula kungabi ikweleti ezosilawula kungabi abangani kungabi abaphathi bethu abasilawula ngezezimali zakho uyazazi idingo zakho uyayazi iplan yakho yefuture imi kanjani. So ke asazi inzuzo esiyenzayo sazi nokuthi ke kukhishwa malini nokuthi kungani iUIF mfethu iyasiza kodwa nje ukonga nokuhlela kahle ezezimali zakho kuzokuvikela kakhulu esikhathini ke ezizayo. Abantu abafuna ke more information mfethu bekangithinta ku 072 318 1171 noma ke inkundla zokuxhumana ngikhona nje ezike uthandazani TP Msomi. Sithi ke mngana ukuvuka ngenkosi sidibane next week Friday same time same place ngithi yolalibone Thandazani TP the Prince Msomi our salesman and financial advisor Bukhoma on Highway FM 101.5 every Friday.